Uthi awuyidli inhloko inyama yezinsizwa webabo, uyinsizwa enjani ngitshela ufunani yosithela. Uthi awuyidli inhloko inyama yezinsizwa webabo, uyinsizwa enjani kanti ufunani yosithela. Uthi awuyidli inhloko inyama yezinsizwa, ha, uyinsizwa enjani ngitshela ufunani yosithela. Uyayibona insizwa ziyadla, wena ufuna ukudla, uthi awuyidli inyama yenhloko. Ubani wena? Ngijola nebhinca, ngijola nebhinca, ngijola nebhinca, mina ngijola nebhinca, ndiyahlala igezile, ngijola nebhinca, mina ngijola. Madoda, maningi kanjani, maningi emadoda. Le ndaba ye-meeting le niyayibona kahle noma namhlawumbe sicushiwe, kodwa la yindaba mina umashele engibize ngibe ngedwa uma bezongitshela le ndaba, engangibizi nani. Ngiyasola sicushiwe la. Ya khona wezulu, nami ngiyayibona le. Ngathi sicushiwe ngempela. Khona into ekhona. Hhayi-ke, uma ngabe ukuthi sicushiwe, hhayi bafowethu, nami sengiyobamba nakho kwami. Yabo, ngiyayibona nani leyo nto. Mashele. Yabona lezi indaba zakho, thina ngeke sizwe ngawe. Njengoba silana thina size khona e-meetingini, kodwa wena uthi uzositshela ngendaba zasebusuku. Aha. Hayi, hayi. Babzulu, kwenzakalani manje? Ah, laba bantu abekho serious. Lo mfana uzongitshela ukuthi i-meeting sisebusuku ngo-7 futhi manje njengoba siyilana thina. Hey, bashona. Abanye bangena, abanye bayiphezulu, asambe. Balana abafazi bala. Laba laba. Saba ngamandla. Wena mfana wasithola. Wogijimisa ubavanga wona didi. Suhlangane nami-ke namhlanje. Ya mfana. Gijimisa no kobhuti bakho mina hayi wena. Hayi mina. Hayi wena. Hayi wena. Hayi wena. Hey, Rakubani! Asante! Amaphoyisa! Asante, amaphoyisa! Umfasho, asihamba amaphoyisa ba. Awena sihlama senje. Kade hlupha mfowethu bambile namhlanje. Le didi le. Kohlelo. Kohlelo. Ukhululala kahle mntaka bazohlezi sikhumbula. Lapho ukhululala kahle mntaka bazohlezi sikhumbula. Don't be someone style. Mshayeni, mshayeni.